besithi sivalile kwenzakale kanjani bathi uma ngabe bathi bayama phambi kobuso bakho kucaca ukuthi lento ekugibele iyafohla ihamba kanye nawe wena unjengommeso oshisayo odlule ebhuteleni akekho ngamelana nawe unalonkulunkulu nesimo sempilo yakho ukuthi namhlanje liyashisa kuwena akusho ukuthi kusasa kuzubalela akekho ngama phambi kwempilo yakho into oyiphethe inamandla kakhulu kunesimo obhekene naso sikhona bazalwane ifocus asingayishintshi sifocusile bazalwane noma iphikile singasihlaba haleluya kunezinto ezingazenzeka bathi sekwenzekile la kusifuna ukubona Nkosi yamathu uDavide uyabheka ipawu letafula phambi kwesithazana athi impela uhle nomusa kuzemva kwami hayi sikhona bazalwane lento iphethe inamandla ngoba unyakazisa amakhethenisi emizi yabantu ngeke nizwe unyakazisa amakhethenisi emizi yabantu ngoba wini umfelokazi every time eduma imoto amakhethenisi athi ayabheka ukuthi ayini kaMamdlamini meyiya kaMamdlamini ubani ophakathi kuyona ubashwe dadana